What's up guys, it's your boy aka King Allen. Sasanathi Studio bakhiphe ivideo entsha 3 days ago senzo react kuyona. Yeah. I mean like bafethu amavideo abo amnandi ngasho kanjalo. Okay, vele ke nje vele nje amnandi kwabuka. So uma ufuna wabuka nawe ya ku description elevate and please like this video. So let's reactors. Because late because imaso leyothi ngehlisa volume. Nami ningizwe mangikhuluma. Yabo. Wait. Itheke bafethu yintsha kodwa iseyiboss. Hey mina ngeke uzombone nje mfethu. Ngiposa ithekini intombazane nje bethi like yabo manje isimphethe. Hayi mina mfethu hayi ngabona ngeke nje izemphatha ithekini. Sungayivali umbrella. Izwa nje nayo uyayivala. Sawubona boss lady. Uyaphila nonke? Ngiyaphila. As soon as ngithola imessage yakho ukuthi ufuna ungibona, angizange ngisamusha isikhathi. Ngiyabonga ntombazane. Kunento engicela ungenzele yona. Ngingakwenzela noma yini. Khuluma nami. Okay. Ngizocela ungele kumshayi. Umtshele ukuthi ngicela sibe ne-talent show la emphakathini. Kade sagcina iphebe fana. Umtshele ukuthi this time ngicela sixube ne-sport day. I'm sure izinto zizoba. Umtshele-ke masivuyela kuwe. Umtshele ukuthi uthini. Mayebuza usuku ngithi ufuna ukuyenza nini lento? Umtshele ukuthi singayenza kusasa uma kungenzeka. Awuphanga ngakusasa uma ukuthi sekulate. Noted. Boy, asambeni. Okay. Yes. Yo, mfethu. Why nitop kanje ngok-actor like wafi okay on a serious note why nitop kanje ngok-actor wafi ngoba ethi indlela bafethu labantu ba-actor ngayo nje mfethu ngicotha awufuni nje ungasha bashaya into yabo like jealous down jealous up still bathembu bonke umshayi onana bonke nje mfethu bonke ama character abawadlalayo ayighost. Hayi mase sithola izinja ngitshela masevela izinja zami. Yey, awumele khona boss that light. Umbiza boss last light. Ayadelela gani boss last light. Ngisho wena. Ngibona inenxa emini. Kodwa mncanyana. Yini inkinga yakho vele? Aphathi kade ngikhahleleni. Yes boss. Show intombazane kanje. Hayi. Ngathi abo le part ngathi yona le abayi ekuthe kwacaca ukuthi ba act yabo. Kodwa abantshembu. Ncanyana, yini inkinga yakho anti? Ngemphathele le restaurant endaweni mina. Elidla inyama. Restaurant inyama. Hayi. Mawashi. Lanka. Ushange mawashi le kick ibiza ngemawashi karate mangazi bafethu nami ngishawo karate ngiyibhande le green. Muka khona. They don't call me boss baby for nothing. Boss baby. I am the boss. Mm. Boss baby my foot. I am Katalia. Katalia.
mantombazane. Yini inkinga yenu? Mbani vele? Boss lady, mayingene ngakufuni. Kade ngimbuka lo eceleni induku. Ngiyeke boss lady. Mantombazane, ngenile phansi kwami. Never. Yini into enibangayo vele? Yini? Ncanyana, Nonhle. Shut up. Ngengizwe ngawe mina. Uyakwazi lokho? Imaka bafethu ukubuza vele nje into abayibangayo masikhuluma amaqiniso into abayibangayo ngoba ngazi ubuthi vele into abayibangayo on the serious note like bafethu into abayibangayo uma wazi comment. Nonhle. Yashisa. Lalela wena, ungaphindi ukhuluma ukufutha wakho ngenwele zami. Lalela la, ngengizwe ngerasteli idla inyama mina. Ngizokukhumbula ukuthi Uyaqhubeka. awukho eJamaica. Boss, sambeni. Hey, shut up man wena. Noma bodyguard kanjani ashaye intombazane kanje? Awazi. Besingazi yashana intombazane. Lalelani la, sani-unemployed manje, njengomalume beni kanye nobhuti beni. Ba-jobless. Edelela ntombazane. Yo. Azibale bethi hey. Seni-jobless. Yabona bo 10 rand ade nginika bona no more. Abakhokhela u10 rand. Lalela la wena. Ngiyakuyanga ngoba ngihlonipha boss lady. Leso hlangana khona azi ukuthi isukile. Shuthi isukile ngoba nami la sihlangana khona isukile. Lo muntu kushaya ngekick imawashi usale sibizo sokulo. Hayi ngathi ahambanga kahle. Boss lady, sokwenza lento ngithume yona. Ngizobuyela kuwena madoza. Yey! Iyapnini. Ncanyana. Yey! Ongeke wena. Leliqoma stele giraffe. Omisti. Sewadabuyisa manje abafana. Abasazi mama sebazithola phike manje. Kodwa still bafethu ngashaya intombazane ngempama. Owe, ulale phansi. Yethekeni. Impama, ulale phansi. Labafana lawa nje hey. Nazi izinja zami. Nazi izinja zami ngintshela ngani. Khumbula ngithi ngithi bantsembu. Bona le tree le. Iyona njalo abofethu oma. Bona njalo mambo ama episode ama video ala njalo like njalo. Abofethu ebone le tree le. Labantu ngathini ama character abo nje mfethu ngiyawathanda nale nama lines bawadlala kahle acting abone nje ngoba sengibabona sekashisele kwangempela manje bafethu ngicela sidle kahle singaphanga. Khululeka Rambo mfethu. Ngengiphange mina. ukhothi umlomo Sticks baba. Sticks. Bafethu ngisasidleni kahle singaphanga. Akhululeka ntwana, ngiphanga. Nazo. I have a feeling ukuthi khona into ezokwenzeka la. I have like a feeling ukuthi khona into ezokwenzeka guys. Uma uyifila leyo feeling, comment down below uthi ngathi kuyacaca ukuthi khona into ezokwenzeka la before iyenzeka.
Already sethatha 2. Ngibuke Rambo mbaja. Imali ngeke. Abo mina mangidla nomuntu ezofaka like ukhotha isandla sakhe. Njengemva kalokho aphinde afake sona. Ayingeke. Phela sidla sonke, it's not like udla wedwa, yabo. Sebaphangayo manje. Tade bekhuluma ngathi singaphangi. Uyababuka. Dlale wena. Bafethu sisasonda kahle nje. Naseniphanga manje. Angiboni uRambo ephanga. Nami ngase ngaphanga-ke. Uwe qala ukuphanga. Wena nje uphanga kuqala. Wathi usasama Friday nga2. Namade ngiphanga bade ngifuna ukucover wena. Hayi bo bafethu. Nami ngiyifakile imali. Cela ngishephelela amayababa-ke. Ahlephelalela umuntu bafethu nawe edile nje imali. Zip. Hayi bo. Hayi baba, musuncishayo. Hlephula uhafu. Imali. Nangala ngoba ezohlephula afana nokuthi phela yena usethole iyababa ephelele manje. Ngoba uhalf nomunye uhalf. Ana ukuthi yena usethole ephelele, ni2 usethole half. Well vele yayenza isenze ngoba bona kade bedla beqeda ama fried. Sibothi qhubeka kanjani impahla. Ngathi manje wangaphanga ngibona ukuthi sophanga. Apayiza. Uwe manje Yini eliphayiza? Apayiza. Yaphayisa yo. Abeka nqanzi intombazane. Ya, ningiphangelile. Kodwa kusala ngizothi yaba beningi kuleyini. Uhleplela uhafu Sticks. Nawe Rambo wangihleplela uhafu. Ekusho ukuthi ngizothi yaba bephelele. Uma berealize manje ukuthi they messed up. I feel like uprofessor wimani high stick manje. Professor. Ha, ayifaka yonke. Ayazivumi Rambo ntwana. Ushayele ngomqondo lomjini. Ayusinabisile boy. Angazi besingaboni ngani mina ukuthi uyiskema nomjeti. Angazi. Rambo ntwana, vele uhambe uyodla ama-fried asele. Ayikho lena. Ayikhululeka ntwana. Wadle wena. Vele mina bengiyibhenge yaba bakuphela. Weye. Mina ngiyawadla mina. Nangimoshula. Zalambi ngani Afrika. Sticks. Uthi ziyalami ingane eAfrika. Zalambi ngani Afrika. Sina mesimosha ukudla. Fanele ukuthi asinadanki. Qiniso lena. Asibanga ukuthi okudlayo nje. Noma inini, noma ikephi. Usibonga. Ngiyakuzwa Sticks aphatha ukumosha ukudla. Bathi ngicela ukubuza mina. Kanti sikephi thina? Sise South Africa. Phohwayo uthi ingane ziyalambi eAfrika. Usho like wena ukhe eAfrika. Mina ngike Africa mina. Se South Africa. Wena. Hayibo. Khona iAfrika neSouth Africa. Yini? Anazi iSouth Africa ike Africa. Hayi Sticks.
Usagcizelelayo manje, usiyagcizelela ukuthi i-South Africa ayikho e-Africa. Mina bona this time, ngisazomshaya ngomqondo, ngizombuza ukuthi okay mfethu. Ngoba uthi i-South Africa ayikho e-Africa. Sasimshaya ngomqondo ukuthi okay mfethu. Linjani i-flag lase-Africa? Yabo, ngoba yena angene uyazi. Awushaya umqondo, njani i-flag lase-Africa? Sizothi impendule kithini. Bayithi i-flag lase-Africa linjani se-South Africa. Mase ngiyambuza, kanti linjani i-flag lase-South Africa? Yabo, sengimshiya ngomqondo lapho. Sithini isitori sakho vele? Enabhayiza nini? Anazi igeometry. South Africa ayikho e-Africa. South Africa imele yodwa lapho. Fike kube South Africa la ezansi. Munyuka ube i-Africa. Anikuhlangene konke. Ngiyanitshela, ambabe goglish mina ngangikholwa. Hayi wena Timon Sticks udlala ngathi. South Africa ise-Africa ayikho lento ayishoyo. Hayibo, yani nami bese lokho ngicabanga ngiyala u-Sticks la. Mina ngangikholwa is fine. It's fine. Ayisuka udlala ngathi wena. Sambeni Timon. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead and smash the subscribe button to my channel, and please, if you want to watch the full video of Abafana Depots Zamantombazane Girls, go ahead and just go to YouTube, type Sisanati Studio and smash the subscribe button to their channel and watch the full video. I will upload another part of this video next day. So ski. Okay.